Angisho ngaphela 2 weeks akanandaba kanankingi. Mina ngifuna ngakho into. Noma at least ke noma isesonto noma ikanye ke esontweni. Yena nje akakhuluma ngisho nangako kade akusafani naseqembe engizakhuluma sikhulume ngisho nangako. Mingabe mhlambe ekufica la nhlala khona. Ngabe ufika cabuza noma ngabe umvashelile noma efika uyacabuza. Uyakwenza impela lokho inkinga ukuthi induku yakhe ayivuki. Bengizothi mhlambe usekuthatha njengomngane. Nje ngishathiwa mengifikile kuyena uyafika nje angivuse kahle ngokhisa ngiqabule ngisho ngifika noma kuthiwa sizohlangana endaweni eyothile nje angiqabule ngisho sihamba siyabambana kwenze singabambani nani ukungibiza ngegama kangibiza igama ngihlezi nje kuyena ngumama noma ubaby. Umthole intombi intoka ngithi. Ngimthole intombi. Wena umfundisini inkonzo sekamareni. Exactly. Namhlanje wena thisha uthi akasakuzwa. Induku yakhe sikhathele. Iyangixala ndayisho ukuthi iqiniso makuthiwa umfundi uyamdlula uthisha. Ngilibingelele nginamukele kwi-Reactive One Stories igama lami Monelo namhlanje ngihamba ngosisi engimbonayo la escreenini senu. Ngabe ubuka ku-TV ekhaya, ngabe ubuka efonini umbathile ngubeni. Usubona lesihloko leso wathi ha ngifuna ukuzwa kahle le ndaba. Cha lokho kubonayo esihlokweni kuyikho esokhuluma ngakho namhlanje. Sis akubingelele ngikwamukele kwi-Reactive One yaphila. Ngiyaphila kakhulu. Okay, ngaphandle nje ukuthi lebe ngithi ngi-introduce ukuthi ubani ngizogwema lokho for purposes of ukuthi sifihle i-privacy yakho ngoba vele abantu abakuboni. So asike isidingo sokuchaza hayi ngosiningi nguzinhle ngumbali yabo. Ahlale nge-stress odabeni ngenxa yesikhathi. Why usibhalelile namhlanje? Okay, but wami nginenkinga nje intenzo sengibhale la ekhaya ukuthi ngiyazi usengahle mhlawumbe nibe nendlela yokungisiza. Nginomuntu engithandana naye sesithandane iminyaka. Sithandana naye iminyaka futhi usenesifiso sokuthi angasayovela nasekhaya sesinalawo malungiselelo. Ubhuti besitshola naye kumnandi ku right yonke into yethu nje. But manje sekunezinto angasazenzi kahle ade ezenza eqaleni. Engakusho nje ukuthi ubhuti akasangenelise ekamereni. Yena uyenza bandla ngokusemandleni ke ngibona yenza sengihlula ngisho ukukhala ngisho pretenda kokungithinta nje kuyena ngathi uyangithunuka. Okay, mothi usudlulela ngokukhala mhlambe uyakuhlumela ngathi. Cha, sengisholo ukuthi mesike embedeni ukukhombisa ukuthi ngiya-enjoya nje angazi ukuthi kwenzakalani but nje akusekhona nje ngasekuqaleni. Kodwa yena ngiyengizwe nje mexoxa uzabonge ukuthi ngiyamanelisa but yena ekubeni ekanganelisi mina. So mhlawumbe umuntu uzobuza athi wena yini osuyenzile ukumazisa ubhuti uthi cha bhuti wami konke right but nansi inkinga la ikhona. Yena engakusho ukuthi akukho engisakwenzile ukuthi ngimtshele ukuthi angicela alungise ukuthi kunaloko mina into esengiyenzile sengize ngathola omunye umuntu osengibona ukuthi yena ke wenza kangcono ngoba kuyena angazi kwenzakalani manje ukuthi sekushintsha kanjani. Mhlambe to help umuntu obukayo mhlambe nami futhi as umuntu wesilisa ukuthi umuntu wakho akasaperform ekamereni uthi waye performa before. Yebo. Wayenza kahle. Yeah. Mhlambe sikubuyisele emuva ngesikhathi esaperforma ngiqala ukuhlangana ngabe umuntu wakho oqala noma wasukade waba naye omunye perform. Yena ke yena umuntu wami oqala yena. Umuntu wami oqala njengoba ngisho ukuthi inento esiyenza mhlambe ubusazafuna ukuyovela ekhaya ingoba vele umuntu wami oqala sisuka kude nje kade ngisho. Yeah. Nje izinto ade ezenza uyena futhi umuntu ongintroduceile enkonzweni yasekamereni. Kodwa manje indlela asenza ngayo kusafana ngazi noma ingoba usengijwayele kakhulu noma kwenzakalana ngazi. Ipoint lami ngicabanga ukuthi lizophenduleka manje. Since kuyena oqalile wena naye ngenkonzo zasekamereni. Ubona nini ukuthi manje akasaperform ubona before uye komunye noma ubona after usuye komunye? Angithi ke into yenza ukuthi ngize ngiye komunye ikona ukuthi akasaperform kahle. Okay. Yini le ade ngayenzi uthi akasaperform kahle? Kufanele ukuthi ngize sibonelo. Mhlambe ngiwathi uthi ubu happy. Benza afike la manje usenza ufika la. Yini le ekhombekayo ukuthi cha nansi into engibona ukuthi akasenzi kahle. Yabo
kuyaphela mhlambe uthola ukuthi sisembedeni sekufanele senze inkonzo yasekamereni uthola ukuthi uzongidlalisa isikhathi eside azame phela ukuthi nami ngizame ukuthi nami ngimfake ukuthi abe nje yabo angizwe hayi cha luthi ngavuki lento yakhe izithulele nje akathi yena hayi mhlambe kwenza ukuthi manje usesebenza kakhulu emsebenzini eqalinoyele kethi inyongo hayi ayithole ke i-medication yenyongo azamkhipha inyongo hayi ngangase kuba yini. Okay futhi kahle akasasheshi induku yakhe ivuke. Ayisasheshi kufanele nami ngize ngikhathale ngiyozama ke manje ke ngizame ke ukuthi sithintane ke manje kuzifanele nje kubhuti uthothi lapho kumina mina sengivukele sengimlindele ukuthi aye siqhubeke ke manje siyenze inkonzo yasekamereni kuyena cha lutho. Mhlambe muyibuka uhlelo wedwa izinto esifazana noma uxoxa nabangani ubuthi mhlambe yena akasahaleli noma akasakulangazeleli okanye induku yakhe isikhathele. Ngicathi induku yakhe ekhathela ngoba hayi lo muntu akangijitheli ngisho ngijithela mhlawumbe ngabe ngisi mina ngasangiboni ezomuntu mhlawumbe oseyihalisa cha hayi ngalokho akangijitheli akenzi lutho nje umuntu oright ngicanga ukuthi inkinga ikuyena isinkinga nje isikuyena. Wona uyamqokela namakhethini mhlawumbe njalo ushintshe umude ekamereni. Imvunulo yasekamereni nginayo ngiyayiqoka. Imvunulo yasekamereni nginayo ngiyayiqoka ngisho ngenzani ngizama ukwenza mhlawumbe ukuthi ngifike nje naye ukuthi maybe emsebenzini angithole ngi-right nasendlini ku-right nje yabo into ezomenza ukuthi naye asheshe abe on lutho kuyayifanela nje. Ne. Okay, uthinta indaba yokuthi wena usuze wahamba waya ngaphandle. Uya ngaphandle because abangani baxoxela ukuthi ngaphandle kunje noma uya ngaphandle ngoba lento ubhuti ayekwenza yona uyayihalela manje yafisa. Ngiyayifisa phela ngumuntu wesifazane ngiyayifisa nami nginazo nami idingo zami yabo. Ngiyayifisa nomuntu lento ukuze ngihambe ngiye ngaphandle hayi ngoba umuntu bengimthanda. Bengamthanda kodwa ngoba nami nginezidingo zami ngaya ngaphandle ngafika ngabo cha inkinga kahle akumina la. Nangu umuntu onenkinga manje indlela yokumtshela ngisengizomtshela kanjani uzozathi yini mhlambe yabo because mina futhi ngaka-introduce kulento yabo ngisengicanga lezo izinto ukuthi ngimtshela ngizomtshela kanjani. Okay so yena le ngaphandle akayazi futhi singathi ngamafuphu umfebelile umuyibeka kanjalo usamaraza asingihambile ngayozama ngaphandle ngangayoya afu wajabula ngaphandle ngajabula kodwa futhi lento iyangidla ngaphansi ngoba umuntu abengamthanda umuntu engimthanda uyena lo engihlekisana naye. So uyafisa wena uthi alungise inkinga yakhe if khona inkinga. Ngiyafisa usayiluse inkinga yakhe ukuze sokwazi ukuqhubeka ngoba ngiyafisa nokuqhubeka naye mina. Yo ukuthi vele normally umuntu osilisa uma wambuza uma wamtshela nge-improvement vele usukwazi usuthathelaphi manje lokho and worse wena owakho uqale ngayo yena ukufundisa lento le futhi wena manje usumtshela usutswimpu manje usutshela asaperform yena angcono phela ukuthi usenza ngendlela abengifundise ngayo manje akasenzi ngiyena ngayo usekhona la eselekha khona useyehla sekwehla sisabancane mina naye asikakobi nje abantu abadala sisabancane na ngisho ngalala egcine ngokubeka isandla kuphela sekuphelile kuyena angisho ngaphela uthi weeks akanandaba kanankingi mina ngifuna ngakho into noma at least ke noma isesonto noma ikanye ke esontweni yena nje akakhuluma ngisho nangako kade akusafana naseqembe engizakhuluma sikhulume ngisho nangako manje nje i-relationship yenu ngaphandle kwenkonzo yasekamereni kanjani? I-rise ni more like friends or nje kanjani? I-right ngoba siyafana ngingasho ukuthi ngoba sesizwane kakhulu ayikho into angayazi ngami nami engayazi ngayo yabo singasho ukuthi siyafana yabo abangani kakhulu kodwa futhi nje abantu abasebazwana kakhulu u-right uromantic ngenye indlela eyisimanga nje mingabe mhlambe ekufica la nhlala khona ngabe ufika cabuza noma umvashelile noma efika uyacabuza uyakwenza impela lokho inkinga ukuthi induku yakhe ayivuki benguthi mhlambe usekuthatha njengomngane nje ngishathiwa mengifikile kuyena uyafika nje angivuse kahle ngokhisa ngiqabule ngisho ngifika noma kuthiwa sizohlangana endaweni ethile nje angiqabule ngisho sihamba siyabambana kwenze singabambani nanokungibiza ngegama kangibiza igama ngihlezi nje kuyena ngumama noma ubaby akushintshi. Okay manje wena uyasaba ukuthi nanga umuntu efuna ukulobola kodwa manje iperformance ayikho wathi nje usuyolokhekile manje lapha ngoba ngiyophila impilo yami yonke noma usulotsheliwe sekunzima nje usayintombi yabo masuke usuyafeba ke usukuwenziwe kanjalo umuntu wakukhipha inyongo kwathela inyongo
bese ku serious then usayintombi. Ya ngakho ke ngisaba zonke lezo zinto nokuthi uzongithatha ngiyophila impilo yami yonke nalomuntu onalenkinga yena akaziboni ukuthi unenkinga noma meyibona mhlambe uyasaba nokungikhombisa inkinga nosizo mhlambe uyasaba nokulifuna usizo sengihleli ke mina nalo muntu uzogcina sekuqhamuka lapha indaba zokuthi wagcina ngokulobola kuphela kwahlukwana. So wena are you willing ukumsupporta if ikhona inkinga ayaziyo yena okanye if ethe akayazi inkinga kodwa uzozama naye ukuthi niyozama ukuyifuna kwabantu abaprofessional? Yebo into eyenza kona ukuthi phela ngibhalele lana ingoba ngivele ngifuna ukuthi alithole usizo nami ngikwazi ukuthi ngimlekelele ngimsupport. Okay, angifuni mase simbize because ukhona la namhlanje. Sino-organizile since ubhalile sakho communicator wanginika ama-details akhe ngingazile ukuthi ngimthole. So ngifuna ukuthi mase sefika lana ke ngifisa ukwazi ukuthi leyo ukuthi wena usuyile ngaphandle kufanele kube indaba ayaziyo noma indaba esimfihlelayo yona. Yo ukuze ngoba phela manje sesikhuluma into ezinayi eziserious eziphathelana nomshado ngiyacabanga ukuthi lokho kuzomela ngoba izolo yonke izongidla mina ngaphakathi izoloku ingidla ngaphakathi igcinele kwamina sengithatha ezinye inqomo ngcono ukuthi akwazi lokho. So awusabi yini ukuthi athi ayi ngeke mina umuntu ongifebelayo ngiqhubeke naye? Ongcono lo umeke ukuthi uyena othatha leyo decision nokuthi ngithi mina ngoba nakho ungenza into ukuthi sengiyameka ke ngisathanda ukuqhubeka nami. Mina meyimisele ngokuthi angixolele ngingakwazi ukuthi nami ngigcine sengilo muntu lo bengivele nguyena eqaleni ngiqhubeke isiphile kahle thina sobabili. Okay, sesizoya siyombiza ngabe lo muntu ongaphandle akuyena umuntu amaziyo noma umuntu osurrounding noma mhlawumbe umngane ngoba phela abantombazane ayithole sekabangani bama boyfriend wabo umuntu kanjani lo? Hey umuntu amaziyo basongayini umngane wakhe abajwayelene. Okay. Ubingelelana nje lokwabafana endaweni. Uguy uyanazi ukuthi nina nothuni semdlalaneni. Uyazi. Uyenza lento le yazi akanankinga. Ya uGuy ngingasho ukuthi uGuy bekumuntu obevele engishela ya engishela azi ukuthi phela nginomuntu kanjena elokesho lokho phela konke umuntu nesoka sakhe ukuthi vele intombi ithathwe isokeni kanjani. Nakuwe sengiqala sengitholana nenkinga naye ke ubhuti lo engithandana naye sengiqala sengibona lo sengibona ukuthi okay fine unenkinga angiyipheke lona ke isikhathi kanti ngizothi ngiye lo bhuti okushelayo benikhuluma benihlangana noma benikhuluma emafonini? Besikhuluma esihlangana na Facebook. Mhlambe ke wena njengamanje if ungajika ube ngumina owumuntu esilisa ubuke isituation wena osudlule kuyona ukuthi unenkinga nomuntu wakho kodwa level semthamo khona umuntu okushelayo unikeze lokunikeza isikhathi noma nikhuluma ku Facebook but kuyafana nokuthi nikhuluma ku WhatsApp ngoba uFacebook ungabe umbhalela umuntu notification uyayithola kube kuyena uthi uyiphendula noma ayiphenduli. Ingabe yinhlelo le ukuthi uma usebudlalaneni uphinde ukuchathe nabanye abantu? Yona kuyona enhle. Ya iphutha libe lapho ukuthi ngiyize ngimnikeze iattention ngibe ngazi ukuthi nginayo umuntu engiserious naye. Iphutha libile kuvele lapho kodwa akuyona into enhle ukuthi ke uthi usebudlalaneni nomunye umuntu ube futhi unezi attention nomunye umuntu. Ngoba ngisho naye phela if ngathi ngibuza ngoba if ngathiwa yena usanakho ukuxhumana ne-ex yakhe ungaphatha kanjani wena? Ngeke ungiphathe kahle. Ngoba if ngaba nenkinga naye ngaphinda futhi aphinde ahlele. Ngoba ngiloko ngicabanga ukuthi ngempela ukuthi basaxhumana ukuthi siba nenkinga sekwenzeke saba nenkinga kusho ukuthi mhlambe bayabonana ngaleyo ndlela ne-ex yakhe. Yabo ngeke ungiphathe ngempela kahle. Okay, cha mina sengizizwile istory sengicabanga ukuthi manje sizothi shwi ezitolo bese sibuya ke nobhuti udaba silibeke qale sizwe naye side lakhe bese ke uyamtshela ukuthi bhuti wami nasi izathu singenze ngakubiza la emakhamareni. So ngiyacela ke ni like le video ni subscribe and share ni comment ngiyafisa ukuzwa umbono wenu ukuthi njengoba sikula si half ground manje kahle half time manje ngabe umdlalo oqala inkulumo kasisi nizwa kanjani? Ngabe usisi right ngabe usisi wrong yini? Angifisi ke ube khona omjajayo ngifisa if usisi right noma wrong sikusho for educational purposes ngoba ngabe nawe unenkinga efana nosisi okanye nawe wakwaba nenkinga usisi ayilethayo la mhlambe nawe induku yakhe ayivuki awazi umuntu wakhe akho happy yithuba ke lelo ukuthi ufakele umuntu wakho umbuzo umuntu wami ayu happy yini ngabe ngikuphethe kahle yini mhlambe ake ngibuze ke festival ku right ukuthi umuntu wesilisa akubuze wena umuntu wesifazane ukuthi ngabe ngiyakwenelisa yini? Ku
Ku-right ukuze nizokwazi phela ukubonisana. Nawe ku-right yini ukuthi umtshele mama baba ngabe isitofu sami sak6 yini? Naloko ku-right ukuthi ngimbuze noma ke wena kodwa phela umuntu uyakwazi nawe ukumbona umuntu wakho uthi engathi manje khona lento engingasayenzi kahle. Okay. Umbuzo engobuzayo u-right yini ukubuza umuntu wakho ukuthi ngabe umphethe kahle yini? Angisho ukuthi uyamupha yini imali, ngisho ukuthi cha embhedeni uyamenelisa yini. Ake sisishuye ezitolo bese siyabuya. Yes, yebo yes. Sisifuna sabuya ke sisifuna sabuya. Uthi uyaphila? Yebo kuyaphila. Cha asakusinika ngethuba lokuthi sikubingelele sengiqhamuka sengithi sesifuna sabuya. I'm sure nawe you are surprised ukuthi hawu. Ngase ngibizwa la ekhaya kwenze njani? Hayi wona impela ngithukile. Uyaphila kodwa wena? Hayi ngi-right mina ngiyaphila. Kodwa yini engakuthusa ubona umuntu mhlawumbe omazi? Mhlawumbe ngeke ngibuze uyamazi sisinayo. Yebo ngiyamazi. Umazi kanjani? Umuntu esibambisene naye kwezothando futhi ke ngingasho ngisinkosikikazi wami. Ngoba sengiplana nokuthi ngiyomlobola. Ye usumbiza ngefuture. Phela unkosikazi umuntu oselotshole already but since usenhlelweni kodwa usuyaphila lokho. Izinto eyifisayo le. Into eyiphupho mina futhi ekudala ngangiyiphupho. Mhlambe ke ngikubuza nje since lo muntu lona usufuna ukumthatha wenze official umfake ring wenze konke uhlonipha abazali bakhe uphethe kanjani? Yena ngiphethe kahle kakhulu. Umuntu ohleze engiunderstandisa. Okay. Umuntu okwazi ukungicabangela. Okay. Yena nje into ethi right into ethi. Okay, umuntu okwazi ukucabangela ukhuluma kanjani ngoba phela le nkulumo leyo inginikeza inqondo eminingi. Umuntu ngathini umuntu engikwazi ukubonisana naye. Okay. Umuntu ozothile noma sixabana ingxabano ethi isheshe idlula yabo. Umuntu onomoya ophansi umuntu oright nje ngangimthanda. Njengengoma kaduma kahle ethi siyahlukana namhlanje kodwa lipheli ilanga singabuyelananga. Yebo. Okay, ubengithi ukisho leyo ucabangela ngale lephuzu lokuthi uma ngabe no10 rand akawufuni wonke ufuna noma 10 ngoba phela abantu besilisa babakhala sethi acabangela isibani bani uyifuna yonke imali ngisana nganalutho. Mhlawumbe ke wena since wena uthi uphethe kahle wena awumphethe kanjani? Mina ngimphathisa okweqanda. Awusana madoda. Ngiphethe kahle. Imama phela le. Kanti futhi uyamthosisa nawe kweqanda. Hawu akubuze. Akubuze uyazi la uzakhalisa okwekati elinethe zemvu. Hayi mama unjalo nje. Okay, ngazi ngibuze umbuzo la. Ngicela ke because awazi ukuthi ubizele ngithi. Hayi anginalo ulwazi. Okay. Mhlambe umama siqinisekisa lokho le video esibathi sishutha i-privacy yakho sizoyiprotecta. Yeah, njengoba ngitshela ukuthi akeke uvele emakhamereni base ngisangikusho ngalokho ngizothi ube comfortable ngayo indlela ukuze umama naye akwazi uku-expressa naye akwazi uku-expressa. So makoti uyaphila? Alright. Sasifike isithando sakho. By the way, umama uyena osibhalelile. Wathi uyafisa sikuhlanganise naye. But ngizokuchazela nya manje isizathu sokuthi abhale kwa TV. Akungineze ithuba. Alright, yeah, okay ke Dali into ngikubize la. Into enzothi ngikubize kunento bengifisa ukuthi siyilungise. Sikhulume ngani nami engifisa ukuthi uyazi eloku ingidla nami ngaphakathi sengiyenzile. Nento futhi eyenzakalayo phakathi kwethu sobabili. Engakusho nje kucaca ukuthi akusafani mhlawumbe nawe ukuboneke akusafani phakathi kwethu bese senze inkonzo yasekamereni akusafani nawe
uyakhumbula ukuthi besi-right kanjani hlezi nje sabantu abalangazelana nayo but manje akusafani sekuyimina njalo ohlapha ukucelayo-ke i-sex wena nje umuntu ongenandaba nayo angisho ukuthi mhlawumbe usushintsha indlela ongiphethe ngayo kusafana indlela ongiphethe ngayo usangiphethe kahle but ekamerweni awusanganelisi uyazi nawe sekuphele ngisho inyanga singayanga nje enkonzweni yasekamereni. Mama angithi uyazi mina ukuthi ngisebenza imisebenzi emibili. Ngiyakwazi lokho ngivele ngijole nawe vele usebenza imisebenzi emibili ayikho into eshintshile. Manje njengoba ngisebenza imisebenzi emibili angithi uyazi ukuthi njalo imisebenzi iyanyuka njalo iyanda. Sikufike leso sikhathi ukuthi manje emsebenzini sekunzima angisenaso nami isikhathi sokuthi ngikwazi ukuthi yabo noma kuthiwa kunjalo ngiyakubona lokho kusho kokukhathala but kunezinto ezenzakalayo like uma ungithinta wena kulokhu uzaya ngisho sikhuluma induku yakho bivuka ngisho sikhuluma singenzanga lutho sikhuluma so sengibhizi lapha estofini siyayikhulumela uhleli siyaxoxela ngibone sizedlale nangalokho but manje ngisho athi ungithintile akwenzeki lutho. Manje umama ushola ukuthi mina nginenkinga. Angisho ukuthi unenkinga but bengifisa ukuthi leyo nkinga mekuthi sizame sibheke ukuthi ayikho yini inkinga ekhona ukuze uzothola ukwazi ukuthola mekuthi khona inkinga ekhona ukwazi ukuthola usizo. Mina kodwa anginayo inkinga. Awunayo inkinga kanjani wena awuyiboni inkinga nje usikhona inkinga onayo? Angiyiboni inkinga mina mama. Ukuthi mina nawe sisaye enkonzweni yasekamerweni akusho lo ukuthi phela angisakuthanda. Angisho nami uyabona ke sikiyeke ukuya ngoba uthawuna inkinga mesinkonzo yasekamerweni sikiyeke ukuya enkonzo yasekamerweni wena ngisho ungafika endlini ngigqokile ngikuvunulele nje impela kahle akuvuka akwenzeki lutho ugcina ngokufisa but induku nawe futhi ukuyibona. Cha mama yazi angazi ngathini kuwena wena uyahlupha kokuqala kanjani akukwazi ukuthi njalo uma ngifika wena ufuna ukuthi ekamerweni. Angithi into enza ilokho noma kuthiwa ngiswe okay fine ngiswe ngikufuna lokho ngobani siyahlala isikhathi eside singane inkonzo yasekamerweni ngiyoka ngisho ukuthi aphela 2 weeks siyaphela inyanga and kuwena ukuhlupha indawo lokho ngabe ngithi mhlawumbe khona la othola khona kodwa manje ngiyazi ngoba ngiyakuthemba ukuthi akukho la uthola khona ngoba ayikho indawo ongayihambi nawe usuyojabula sihamba so2 uyakwazi lokho mubuye emsebenzini ubuyela kumina. Manje ke wena mekuthi ke awufuni inkonzo yasekamerweni sithandana awungayifuni inkonzo yasekamerweni ufunani? Mama inkonzo yasekamerweni angithi siyayenza ufuna yiphi emva kwesikhathi esingakanani kodwa kugcineni inkosuku siyayenza ngithi emva kwesikhathi esingakanani after 2 weeks wena nje ngisho ngingahlala nje ngisho nje awuhaleli nje wena ke noma kuthiwa ke ungcono ke gcina ngako ukuhalela ngiyibone ke induku inyuka nikwayona wena inkinga lapha uyibona ukuthi kwayona ke mekwenzekile ke sayi inkonzo yasekamerweni ngikudlalisa isikhathi esingakanani fanele ngikuthinta isikhathi esingakanani ukuze ivuke. Kodwa phela mama kumele understand na ukuthi mina ngisebenza imisebenzi emibili angeke ngikwazi ukusebenza imisebenzi emibili ngibuye ngizosebenza wena endlini futhi. Kade ukwazi nje kade ukwazi sekushintsha iphi iminyaka iyahamba phela mama ayimili iminyaka ngeke sifane izinto adesenza ngonyaka odlule nesisenza kulonyaka. Kusho ukuthi ngoba sesikhuluma nje manje sibhizi sithenga izinto ukuthi okay uyovela ekhaya kusho ukuthi mina ngizophila leyo mpilo leyo mhlawumbe sengiyohlala unyaka wonke. Cha angisho ukuthi angithi phela mase sengiqedile ukulobola khona umsebenzi engizowuyeka angithi. Kusho ukuthi umsebenzi wena okwenza ukuthi ungavuki induku. Angithi ngibuye emsebenzini ngoba ngisho mina ukhathala ukuthi ukuvuka ke nje kwayo kuphela ke. Okay. Awuthi usisumuzwile itakhala ngayo. Awuthi khona kubalekile kade kufanele akuchazele ngakho. But mina ngifisa ukunderstanda examine mhlawumbe uyixazulula le ndaba le. Ngabe lemsebenzi oyenzayo emibili iyiphi? Leyenza umuntu induku ingavuki if ukuthi siyaconfirm ukuthi ayivuki. Umama uyazi ukuthi mina ngishayela ama-truck. Okay. So usukhathele imini yonke usuhleli uyakhathala so mawufika ke uzophumula ngokuthi uzosebenza. Exactly. Uyangixaka yena emisho kanje ngoba sayikhuluma lento siqala ukuthi lo sengizosebenza imisebenzi emibili nje ngizokhathala. Okay. Kodwa manje mase shwa nje uyangixaka. Okay. So
Uma ke uthe lenza kabili ngenyanga noma kanye, uma ke nenzile ngabe ngokwakho usuke umgculisile njengoba kade usho manje ukuthi uyakhala. Phela ngokwami mina ngisuke ngimgculisile. Okay. Uyangixaka ngisho manje. Asagculiseki. Akangixaka. Kwawodwa noma kabili ngenyanga. Ukushiya kanjani? Okay, ngizoqala ngiyincenge ke le nduku yakhe ukuthi ivuke ngiyoyincenga ngiyencenga lokho iphathwe isiyezilana ingafuni ukuvuka ngiyincenge. Mase ngiyincengile asheshe futhi nalomuntu uchama uthothi mina ngakobi nalapho rice. Vele ekuchabeni kwami vele ngisengiyazi ukuthi lapha ngiyoze ngiyithole next month. Okay. Uthi abantu abashayela ama-truck maningi amantelo zakhona. Abanye bathi bathola intombi endleleni, abanye baqotho, abanye kuthiwa bayathenga into eshiwa abantu. Wena ukwenza konke lokho. Ugcina emsebenzini nje. Mina ngigcina emsebenzini. And wena ukuthi umama useyifuna kangaka inkonzo sekamereni akukuthusi lokho wena. Kuyangithusa phela. Kanti phela ngibuye ngihamba ngithi ngihambe ngideliver. Ngenze ukuthi khona la yena athole khona la ngingafani naloko engimnika kona njobe sethi angisamniki. Injalo nje. Shuthi khona la athole khona okuright. Khona mama la uthole khona okuright. Mina ngisakwanelisi mina ngithi. Shuthi wena khona la usowuthole khona phela. Umthole intombi ntowa ngithi. Ngimthole intombi be wena umfundisile inkonzo sekamereni. Exactly. Namhlanje wena thisha uthi akasakuzwa. Induku yakhe sekhathele. Iyangixala indayisho. Ukuthi iqiniso makuthiwa umfundi uyamdlula uthisha. Nasi sibonele nasi. Okay, mhlambe wena bathi le ndaba yangiconfuse but ngoba umama ukhona la. Wena izipho izinto ozenzayo ekamereni ezenza kube nama-spice kube mnandi nje. Wama ngabe uzokhumbula engomeni yadume kahle uthi as-enjoy esiguqile. Asixosheni izingane senzeni. Wena yini leni yenza laphana? Kuningi sikwenzayo lapha. Kuningi. Okufana ngabe kuyamjabulisa. Kumele ngabe kuyamjabulisa. Uyangixaka imithi manje nakajabula. Angazi kanjani. Okuphike akasho yena ukuthi intonike afuna ukuthi siyenzeke manje. Yini uzojabula ke. Uzojabula. Umtsheleke manje nangiphambi kwakho. Ukuthi ahambe ngoba esusizo ethi akalidingeni usizo ngoba akanayo inkinga. Mina ngifuna alithole usizo. Ngoba naye for sure uyabona mhlawumbe unqena ukuvuma. Ukuthi induku yakhe ibuye ngavuka uyabona. Ekseni ngisho ekseni lo muntu uyisho ekseni evuka. Bejwayele ukuthi ngithi mengimbona mhlawumbe uthothi uyavuka. Mbona ukuthi cha induku ivukile. Evuka nje ebuthongweni. But manje kodwa ke engikuthola mina bhuti wami to be honest umama uyalithanda ucansi. Ngisho uvuka ekseni usuke egada induku yakho. Yabo kusho ukuthi yonke into engiyenzayo yena induka ayibukayo nje yena induka ayibukayo kumina ukuthi iyavuka noma ayivuki. Shuthi mina noma ngizama ukumdlalisa yena usuke selindele usenze ucansi. Manje ubaba wesikhothana ayikho into angayenzi. Njengoba kade kutshela ukuthi umuntu oromantic umuntu oright ayikho into angayenzi. Phela na inkinga esibhekene nayo le ngifuna ayilungise. Ngifuna ayilungise. Into edala nalokho sashesha achami ngoba unenkinga ngoba nenduku yakhe ibuye ingavuki nje. Ama-energy drink awaphuzi. Hayi. Doze ingane lezo. Umdolofiya uyawuphuza. Umdolofiya hayi. Awuphuzi. Awuphuzi. Ubaba awuphuza umdolofiya. Ubaba awuphuza ama-energy drink. Uza natural. Kodwa inkinga ikhona. Uyahluleka. Kodwa inkinga ikhona. Hey. Futhi afanele aphuze ini umdolofiya. Ahamba aye men's clinic. Ngokwenzani lapho ungena inkinga? Inkinga uqalile ukuvuma ukuthi awunayo inkinga yona inkinga. Anginayo vele inkinga. Okay. Umuntu wakho ozomlobola manje osukwenza zonke izinhlelo uthi wena awumnelisi. Uthi 1 awumchamisi. Uthi 2 izitayela zakho nje azikho kahle. Azikho kahle. Wena uthi yena unamanga. So wena as umuntu ecomplaina kuwena uthini kuwena yini mhlawumbe ofuna ukuyenza improve? Shothi umuntu sekumele aphindele ebunganeni kayobukana namaphondo kushuthi. Yonke kumele ayenze le umuntu abuke izitayela lapha zaphesheya manje ukuze phela
angithi phela ngizozama ukuthi ngibuke ngenze lezo yitayile engizibona Asobuki lapha nawo ama-movie nawe-ke a-romantic nje akanjalo. Shuthi phela awasebenzi. Nawo nje kuyayifanela. shuthi awasebenzi-ke kushuthi-ke awasebenzi wanako phela uthi wena ngikujabulisa ngithi shuthi lento esuke siyibuka lapha mese sesiyenza live thina shuthi akubi iyona-ke sho ukuthi-ke ugcine nini enjoya ucansi Mhlawumbe phelile u-6 months. kuphela 6 months bu-enjoya phi Mengi-enjoya naye uphelile u-6 months. mu-enjoya naye mu-enjoya naye khona o-enjoya naye kushuthi Lokho kuzothanda uba nzima ngakho ngithi into enze ukuthi ngikubize la ngoba kunezinto bengifane ngikutshele zona. Engingakusho ukuthi khona emva kokuthi ngoba ulongenza kanje itayela and ungafuni nokuthi siyenkonzweni yasekamereni khona la engihambile ngathi ngiyaganga khona ngafika khona nga-enjoy. wa-enjoy Kodwa umuntu phela ngimthandi, umuntu engimthandayo wena. mina ngapha ngihlelela ukuthi ngiyokulobola mina wena ngapha uyaphuma uya emakhoneni wena Angithi bengizama ukuthola lapho ukuthi uba umuntu onenkinga mina noma wena umuntu onenkinga. ukuba ufike lapha wanga-enjoya bozothi uba unenkinga Shuthi bengizobona ukuthi semina enginenkinga. yayenza isense kodwa-ke wena ufila kanjani ukuthi umuntu wakho ukhona indoda emchamisayo ukhona wena vele phela loo nto ngeze ngiphathe kahle njengoba ngishilo wasekuqaleni ukuthi lo muntu ngimthathe sokonkosikazi manje le nto ayenza ngazi bizwa ngani ukuthi asuke la ayongiqhathanisa nabanye abantu Kodwa kube yiphutha elenzeke kanye futhi engezenzeke. Kube into eyenzeke kanye ngesayenzeke. Ingakho ngifuna ngoba ngingafuni ukuqhubeka nayo. Ingoba ngifuna ukuthi wena uthole usizo. Akulona iphutha ngoba manje uyabuya uzongiqhathanisa nalowo muntu. Shuthi vele wawuhambile wena ukuthi ngifuna ukubona ukuthi ubani oyinkinga phasi kwethu. Kodwa manje uzothi iphutha futhi. Okay, uthi usisi angeke asayenza lento le. But inkinga ithi uyachama lapha ya. Kodwa akachami kuwena. Kodwa yena uthi ngeke asayenza lento. Kodwa futhi uyafuna ukuchama. Uyamkhola ukuthi ngeke asayenza lento. Angithi ufike wachama ngale. Ngala kachama. Kodwa futhi uyafuna ukuchama. Kodwa uthi ngeke asaya lapha. Kanjani efuna lento? Shuthi usazophinda lapha. Okanye wena ufuna ulungise bese uyamchamisa bese angasaya lapha. Ey. Engikusho mina ukuthi angithi uthi yena uyafuna ukuchama. Mama tshela mina ke yini engimele ngiyenzeke mina ukuze wena uchama Ukuthi ufune lesizo engifunela lona ulivume ulithathe ukuze into esizoyiqhubeka kahle. Men's clinic. Ahambe eMen's clinic athole usizo. Uyazi ukuthi mina ngiyamthanda. Noma kuthiwa kwenzakalani ingakho ngiready ukuba unkosikazi wakhe ingakho ngimfuna nosizo ngoba ngifuna into yethu ukuthi siqhubeke kahle naye. Hayi awuzwa mama. Okay, kuzoba nzima. Mhlawumbe ngizohamba-ke ngiye ey'nyangeni ezinginikeke leyo mdorofia wakhona-ke ney'mbiza zakhona ngoba manje uyazi umama ukuthi lezi zinto lezi zamaklinikhi mina nginankinga ukuthi usizo ulifunaphi ulithola kuphi as long uthole usizo nje. Hey kodwa awuyicabanga mfethu weda iqiniso noma neqiniso uma umama before umlobole ekutshela indaba enje futhi ufuna ukuthi niye emshadweni izinto seyiqondile ngoba uyazi once wabasemshadweni usawunkosikazi abuselokhekile sekufanele usathela ngenyongo usehlonipha nosibonga ahlonipha kusona akusafanele lento zokuganga and ufisa ukuthi niye naye lapha niqondile naye happy nawe happy yeah ngoba if nizoya futhi lapha ngekho happy uzogcina futhi aphinda lingeke. Hayi ngizolizama usizo. Ngizolizama usizo. Ngokuthi umuntu wesifazane ngamuphi imali uqede. Kodwa uma ungabe lapha ya kungekho mnandi. Abafana abancane oBen 10 bazomthatha benganamali unemali wena. Ey. Manje mama sengibuza ubaba. Lo bhuti lo
oyezwa naye uthe nalala kanye mhlambe yena wakushaya ngama-round amangakhi kwaba eyodwa ngoba umuntu engiyoba ngisho ukuthi umuntu engamthandi ngabuya nami ey'ngqondweni zami ukuthi nginomuntu uma sekuthi uyayithola lento uyayizwa futhi yena wakuchamisa in 1 round yes ngasho wajabula. njalo Ubhuti uyahluleka ukuchamisa ama-round amangakhi amaningi nje the whole night nje yena soyehluleka nje mhlambe 6 round 8 round kodwa awuchami Hey. Kodwa ayingiphathi kahle lento yokuthi uhambe loya ngaphandle. Wagqoka condom Ayingiphathi kahle. yebo usayisebenzisa ubhuti uyagqoka condom naye cha okay igqoka condom naye igqoka condom mhlambe ngenzeka ukuthi mhlambe icondom leyenza ungachami noma yenza uchama mhlambe iyona right cha inkinga la ayimayelana nokuchama vele ayiqali khona noma nako okunye kwakho ayivuki induku yakhe hlobo mivukile uthatha isikhathi uthi ivuke izosheshe futhi iwe wama 2 minute noodles singasho kanjalo Wena mama ulwa nokuchama wena. nanokuvuka kwakho ukuthi manje nawe phela baby unenkinga ayivuki induku wena ukubona lokho akukunikeza wena inkinga lokho engakho ngithi mina selifuna nisizo noma siwa ulifuna ndlelana mina ngizokusupport so uthi usu-ready wena siqhutsheke nomdlalo yena usazama ukuvusa induku athi noma isivukile iphinde futhi iwe iphinde fast futhi iwe wena ungakaneli njalo Shothi umama akusho la ukuthi mina angimanelisi. Angikazi ngakwanelisa. hayi ukuthi awukazi manje inkinga esibhekana nayo yabo la akumele ulesikhombani ukuthi ubani wenzeni ubani wenza njani awukazi unganelise kanjani ngoba ubuhlezi unganelisi inkinga esibhekene nayo lengifuna isilungiswe indaba yenduku yakho engasafuni ukuvuka mivukile iba nenkinga Ha? okay but awuthi uzwile isito sasisi kuzoba kuwena ukuthi uyasamukela noma usamukeli kodwa ke thina kwa TV singakusa kodokotela bezizulu abanazo izinto ezenza umuntu induku yakhe ivuke okanye sikuse kodokotela besilungu abazofela bakuhlola ngendlela bakuhlola ngayo kuwena ke izinto sathi wena le asisithathe manje uzosazisa vele ama numbers ethu unawo so nawe mama siyasho ukuthi ubhuti nobabili ngoba fanele niyenze nobabili uze i-support ibe qhamuke from mina nobabili usho ukuthi le mpini nizoyela nobabili kodwa ubhuti kusafanele ke aqala yamukele lento kade umtshela namhlanje bese kuba kuyena decision uyayithatha yini engikujabulelayo mina ubhuti as much as wena uhambile wayolala nenye indoda uyakuhlonipha lokho ngizothi mhlambe ngizosuyakuvuma noma exolela ngazi kodwa akakulwisi uthi uyakhathazekile ubhuti ukuthi wena uyacomplaina ngaye ekubeni yena ebhizi esebenzela wena uthi akulobona kodwa wena futhi usijikijiki usuzokhala ngokuthini akakwanelisi ubwazi ukuthi usebenza kanzima yabo uthi kuyena ku-unfair ukuthi usebenzela wena lapha emazweni ufuna ukuhlonipha umuzi wakini ahloniphe ubaba bakho nabazali bakho akwenza unkosikazi kodwa wena uthi induku yakhe ayisekho right kanti vele futhi wena ukhona abanye osabayazi into yakhe ikhekhe lakhe sebeyalazi umfana vele aliqwebhe nje ngawodwa nje aliqwebhe vele awusisachama Ey, yazi ibhlungu lento butwana. Ibhlungu kakhulu. but ngiyabonga nje isineke sakho sokuthi ungayithathi ngodlame ngoba abanye abantu indaba efana nalezi igcine zenza kuliwe kodwa ngibonga i-professionalism yakho and engifisayo ukuthi le ndaba ingabi kanje la kanti later sizoza sekusuwane breaking news so usisakutshela khona uzokuhlaziya kahle bese uyabuya ne-answer Hayi, isinqumo sona ngizosithatha isinqumo sokuthi ngibone inkinga ikephi ngoba angifuni ukulahlekelwa yilo muntu. Okay. Angifuni ukulahlekelwa uyena. So ngizohamba ngofuna usizo. Okay. Sisi ubhuti uvala ngokuthi uzohamba usifuna usizo. Uthini kuwena lokho?
Engingakusho nje ukuthi ngiyabonga ukuthi akwazi ukuthi angixolele aphinde futhi avume ukuthi sithole usizo ngoba phela ukuthola usizo ukuthola kwami nami usizo ngizomsupport mina kuyona yonke into ayisinqoma sithathayo. Mhlambe-ke going forward-ke basethola usizo isiphi icayelo oyithandayo noma wathi ufika ngale wazizwa? Cha uyazazi yena ngoba ade ngisho ukuthi akushintshile lapho akade sikwenza nje akuqhubeke inkinga bekuyiloko ukuthi into kayivuki kuphela okunye nje kusa right uphethe kahle futhi uyacabuza yonke into right njengoba ade ngisho ukuthi romantic right nawe uyena umuntu ofisa ukuthi uguge naye lo. Yebo ingakho ngithi asilifune manje usizo singaze singene emshadweni singene nenkinga. Ayike sivala kanjena namhlanje ubhuti akanankinga uyalamukela isikhalazo sasisi and uzothatha inyathelo ngalokho indoda ayenza njalo uma ngabe khona incomplaint ekhona iya esisombululweni